Ikade ngilapha eThekwini kwase kuba khona ukuxakazisana nenye insizwa okuncane ayalamula amaphoyisa amasinyana ungaphi na yebo ngwalapha nje emva kwendlu kaNongoma. Hawu wena othi usuthuthuva nina vele ninequnga legenge yakangapha ninequnga ngoba nizinkabi nina abakazi ukuthi ubani wrong. Lalelani bafana bami uyahlehla uKhisimusi bafana. Sidinga ifight usuNongoma sifuna unqhumisa ngempama wonke lamadolobha la. Sifuna ifight ke bafana sifuna unqhumisa ngoba sekukhona ukuphuzana inyongo. Hawu mhlawumbe khona ukuphikayo ngoNongoma noma nguvuma kodwa lo ligama uthi igenge. Besho ukuthi bethi igenge sihlala Nkosi igenge. Ngilapho nje kanje manje. Sifuna unqhumisa sigadwe futhi le fight yethu ingangeni ikhalo ngoba laba bala uphongolo bazofuna ukusijuma ngobush kanti laba bala eMaritzburg bazofuna ukusigwaza besijume ngemmese kanti abalapha eMnambithi nalapha eMsinga bazofuna ukusidubula ngebhameka mthuthu. Sifuna unqhumisa ngempama ikhala ingeni ngoba nina sekhona uphuzana inyongo ni igenge igama elithini ngithi ukuthi igenge.